Ngane zakwethu ngicela ukunibonga nonke ukuthi namhlanje kuyi-19 kuLwesihlanu kuJuni 2026 namhlanje sibe sonke la kwasingawu lifestyle nidele ubuthongo benu nidele zonke izinto engabe niyazenza nethi nifuna ukuzozwa ukuthi leli khehlala kaMgube limbizeleni namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu nilenzile usuku lami ngiyazazi ukuthi angilutho angiyinto etheni kodwa namhlanje ningenze ngazizwe ngathi kukhona engiyona. Ngiyabonga kakhulu. Ngifisa ukubonga naye le ndoda yenkepisi elibomvu enyonyobayo nasi iyosithela. Ngizoyibonga ke noma isisithele leya ndoda uyena singawu ke lo mangabe mhlawumbe khona abangamazi uyena ke usingawu masaliphelele igama lakhe bathi usingawu ngawu samakhulu. Ubani usingawu ngawu samakhulu igama lakhe ke saliphelele. Ngicela ukumbonga ke usingawu namhlanje ngokusinikeza uphahla lakhe indawo yakhe esesitayeleni njengoba lifestyle ukuthi namhlanje sizokwenza kiyo i-media briefing yomcimbi wethu esuwethe sathi igeza la kaMgube experience esizoba nawo endaweni yaseMatimatolo. Mhlawumbe noma nginikeze ngaba 40 mic bese thulele umcimbi. Okay. Esizoba nawo endaweni yaseGreat Town eMatimatolo nge-11 zikaJulayi. Ngane zakwethu ngicela ukunibonga nonke ukuthi namhlanje nila nezolalela ukuthi yini inhloso ukuthi sibe naloya mcimbi esizoba nawo eMatimatolo. Ngicela ukuthi okhona la atshele ongekho amtshele naye ukuthi atshele umakhelwane wakhe nomakhelwane wakhe naye atshele umakhelwane wakhe kanjalo nomakhelwane wakhe naye atshele umakhelwane wakhe udaba luhambe luze lukhaphe wonke umhlaba ngisho phesheya lwakhe ukuthi lithena igeza la kaMgube uAli nge-11 zikaJulayi lihosta umcimbi igeza winter experience endaweni yaseMatimatolo eGreat Town endaweni yangakithi esigodini eNdukmahlathi kulapho mina ngizalwa khona. Engihlale ngahlala ngabuka isikhathi esengisidonsile endimeni yomculo kaMaskandi kusukela 2001 la angiqala khona ukuvela ebantwini ngavela ngengoma eyayithi waze wabuhlungu umoya wami nihluphekani lentandane waze wabuhlungu umoya wami nishayelani lentandane nitongisa ngayo ngokungasela kwami nihluphekani lentandane. Ngabuya ngathi yebo ngiyazi la ukhona banina bangcono ukwaniso nawe mntawethu yebo ngiyazi la ukhona banina bangcono noma ngabuthela ngabana ngofika ngizokona noma ngabuthela ngabana ngofika ngizokona Sofia nge-14 zikaFebruwari ngiphathele ibhangithana yakho ngizothathukise ngizothathukise
ngisho ukuthi ngane zakwethu abasebebhekile sebebona emahlweni bazoyikhumbula lezi ngoma. Ilokhu ngayibamba lapho okungithokozisa kakhulu ukuthi ilokhu ngayibamba lapho angikaze ngakhohlakala. Angikaze ngasuka emehlweni abantu. Hayi bakukhohlakala ngikhohlakele ngesikhathi. Ngikhohlakele ngesikhathi. Angikaze ngasuka emehlweni abantu. Ngibonga-ke uthando labantu kakhulukazi into engenze ngaba nephupho lokuthi ngiyokhosta lwamcimbi ngakithi. Ngifisa ukubuyisela okuhle endaweni engikhulele kiyo kubantu bakithi othandweni abakhombise lona abantu bangakithi kaMaphumulo, eMatimatolo, eNdumbahlathi, eGreat Town, uMaphumulo wonke jikelele, ngoba ngiyakholelwa ekuthenini into yami engiyenzayo ukuze isabalale umhlaba wonke kufanele ukuthi ithole support ngakithi. Banginikezele abantu bangakithi uthando. Umculo wami wakhula waze wanawa ngisho endaweni eyibude. Engicabanga ukuthi agcina mhlawumbe isikhathi esiningi besibona emavidiyweni mhlawumbe siperforma koMtuba, koLundi, koMpangeni, koMnambithi, koBhekville, koMzimkhulu, ndawo zonke ngazi ngingabala ngithini. So iphupho lami ukuthi ngisho ugogo ohamba ngopho mangabe mhlawumbe emzini wakhe kumvumela ukuthi engaba nathi kuloya mcimbi, akwazi ukuthi azosibona ngihamba nozakwethu, ahlala engibona nginabo kwezinye indawo, angibone nginabo endaweni yangakithi, engibone ukuthi mangabe ngisekuhambeni ngiphila kanjani nabanye abantu. So-ke inhloso yami ukuthi ngilethe umdlalo omuhle endaweni yaseMatimatolo ngakithi ukuze nabantu bangakithi bethole ithuba mhlambe abafisa ukuthi beyothengisa emcimbini bekwazi ukuthi bethengise bezenzele inzuzo, abafisa ukuzoshutha nama-celebrity bethole ithuba lokushutha nama-celebrity ababengacabanga ukuthi bengakwazi ukuthi ngelilanga bethole ukushutha nawo, abafisa ukubabona nje abaculi ukuba kukhona abantu engicabanga ukuthi bazaleka ngalesa sikhathi sakudala lawo uthi uma ngabe uzwa umuntu ecula ucabanga ukuthi ucula ngaphakathi eredweni, uyabo. Bebona ukuthi la bantu abaculayo abantu abafana nabo, abaphilayo abafana nabo nje. Yiyo inhloso engenza ukuthi ngenze lo yamcimbi, engifisa ukuthi nosomabhizinisi bangakithi eMatimatolo bengenelele ngokulandelayo, bekwazi ukufaka isandla ekutheni lo msebenzi njengoba sengiwuqalile kungabe kusaba ukuthi uyabo minyaka yonke ukwazi ukuqhubeka nomasipala wangakithi eMatimatolo eGreat Town nakaMaphumulo wonkana bekwazi ukuthi lo mcimbi bewukhulise ube khona minyaka yonke ukuze kuzohlomula abantu abaningi ngethalente lami, ngoba okwamanje ithalente lami ngingasho ukuthi lihlomulisa mina ngedwa, kodwa kuyisifiso sami ukuthi ithalente lami lihlomulise wonke umuntu wakaMaphumulo. Ngokuthini? Ngokuthi ngihostele umcimbi lona osomabhizinisi bengenelele nomasipala wangakithi ungenelele, and then wonke umuntu onamandla ukuthi engawukhulisa akwazi ukuwukhulisa. So kwenza kwethu angingeluli kakhulu, engicela nje ngicela uxhaso wonke umuntu owakhele iGreat Town noMaphumulo wonke kusuka eMboti, eMakhaleleni, ndawo zonke nje ezakhele uMaphumulo. Ngicela bethenga amathikithi bayibonele iposta inabaculi abaningi kakhulu, ngeke ngikwazi ukubabala ngamunye njengamanje. Ngicela ukubonga nje kubafowethu abangesekile namhlanje ukuthi sibe nabo kule media briefing, and then ngizocela ukuthi nginethulele ubaba uSingawu okuyena osibolekele indawo, uyena engizocela ukuthi asiphakamisele ozakwethu ngamunye abezile bazongeseka namhlanje ukuthi sibe nale media briefing. Sengimdala ngane zakwethu ngakhosa ukuthi ngenasici mawuthi sengikhulume kaze ngaqada shwele lo ndaba angixolise ekhaya kaMgube
Ngibizo indodakazi wakho ukuthi umcimbi mkhulu uyajuluka ngicela bezongizulela ebusweni hayi ngoba kade sengimnqamula enkulumeni yakhe ushilo ukuthi usemdala itingo yak 60 bamngube ngibizi ingane la ngathi asekulethele ithawulo ukuthi wesule hayi ngoba dosunganyulwa umcimbi wakho ungakhuluma even 3 hours wena ukhomanda tshela intatheli ukuthi azosula ngalama factor akho ngiba nginomjuluko nje ngizoyilanda ngemvubu zonke kasi nawe ngithi mina tshela intatheli ukuthi akhona ama factor kulama camera azosula umjuluko lo zakhipha le video la umjuluko ngizoyilanda ngemvubu zonke ayike ngiyithola umjuluko nonke ngimlanda ngemvubu one by one Themba nawe Mzozo nawe wena esikabhola ngizobona imvubu ngabona into ivide eyinyembezi la engazange ngekhana iyasho imvubu Ngithatha ithuba ngibonge nethi ngikhuluma kabike ngoba uma kukhuluma ilegend ake ngichazele umhlaba abantu abaningi abazi ukuthi ubaba ubhuti umfowethu umnewethu uMgube is no longer an artist is a legend Dr. futhi dokotela hayi la khuluma siyabonga ingakho nibona namhlanje kunabafowethu oNdlondlo oKhuthuza o4x4 omnyuvu akuna ama-artist amancane eSouth Africa ingakho ubona kunama lithini iqembu lenifana imgube boys nanemgubo girls nanemgubo family kuningi nje uma ke sekukhuluma inkosi mozokhuluma emva kwavela uxhileke ungazi ukuthi ithini ungathini kodwa engicela nje ukudlulisa ukuthi impatho bafowethu ensasiphethe ngayo eCroll family ngiyafisa ukuthi Khuthuza nomfowethu uNdlondlo ifike kwikhampani uthando lweni bafowethu uhambela abantu kangazi ukuthi nakwami ningeza lukhulu loluthando olubanzi kujulile bese kuthi kuMgube family bonke amaqembu akhe ubaba uMgube umfowethu uMgube ubhuti uMgube angaphansi noma akasebenze nawo akumncane lokho enikwenze namhlanje ukuthi Mgube family decide ukuthi umcimbi uzoba la kaSingawu lifestyle igama lami usinganga uSamachuno uPhilani Mchuno ngingiphatheke kabike ngisho esikoleni baba uMgube ngayingane inkinga ufirst year ngawufeyila kabili ngine inkinga leligama njengoba nje Singawu ngithi angiyena uSingawu mina nguSingawu ngawuSamachuno linqanyulwe igama lami kuthiwe nje Singawu kanti nguSingawu Samachuno uma liphethwa ngeke lenele deskini lide kakhulu
asilinqamuli nje singawo sengaze ngacela ngilivuma ngicela ukubonga iSingawo Lifestyle Management esivumele uOpa Shelembe nomama uMamkhize nomama bonke ama-executive lawo ne abasiphethe uMashizi abasiphethe ngendlela efanelekile ngibonge ingane zami zikhona la angaseziphi bezile emva kwami uma ngimena zokuthiwa ngimena abafowethu kanti ingane zami omadladla siyathobeka omathusi siyabonga engizocela kakhulu bafowethu kunento ekumele sibulale babuzondi nawe Dlondo babunyovu emabovini Khuthuza Somahashi Kamjana akusapotwane kule ndima kaMaskandi asisapothaneni bafowethu sibonke nabantu abafana noJabulu Jule abadela bonke bezosupporta yonke into eyenziwa kwaSingawo Lifestyle nakuMaskandi Dlondo mfowethu ngicela ungiphathele imessage yaseCroll legqoka khona lenigqokisa khona nemanagement ubaba umfowethu umgube Ningakhohlwa ukuba la sathi engifisa ukucela kakhulu ingane zalekhaya zethu ingane zami funda samukela da nekuphi abeza abantu abalekhaya sondelani bantwana ingane zami lezi ezoteka over mntwana ungekho wena ngiyobe sengiyile amadoda nami bancane laba phambi kwabo nginabadala base babadala oh na ubhuti umgubu uthi angikhumule ikepesi ngizomkhumbula ngempela angiyona ingane mina isiphongo sivuthiwe engicelayo-ke 1 2 3 uma ngempela uzosapota umcimbi kaMgube bafowethu sengiwathengile mina amathikithi awu-200 ngiyacela usukume ilunde elilodwa lithi hayi uthatha amashansi mfana Uthatha amashansi. hayi Uthatha amashansi amanini. Uthatha amashansi amanini. Singabantu abancane sizwa plus ngawo. Ngizacela i-speed point. Ngicela i-speed point. Ngifuna ngenzele u-15,000.
bese ngibona ukuthi ubani uzizinga kwami thatha amashansi umanekelekana ingane njani inani emagqulweni nenjani elani emagqulweni Sakala silungile. Kabelana. Speed point lesakala singawo. Yeah. Amathikithi akwamgubhe. Oh. Ela siyilungise lapho. Yabo. Speed point akusukuswipe usingawo eswipe speed point sakwa singawo. Hayi, ngicela ukuphendula. Njengoba umcimbula ispeed point esilali sesakamchulu ngoba udayisa amathikithi asemcimbini asimatolo. Amathikithi akawabekile akamgube uma ngiwaswapha imali ayiweli kasingawo lifestyle iwela emagubeni kamgube. Khulu Nomele inkulu ekulophe luma kelwayo thatha amashansi umanekelekana awukwazi ukuyicula leyo ngokubheke emehlweni. Ngiyabonga Nkosi yami. Musu ukuthi ngithatha amashansi. Ngiyahlonipha Dendo. Leyo mali. Uma Mthosi ngiyahlonipha. Akuyakutshela Jabulu John. Yebo. Ucule ngokubheke. Ngizofaka imali nami. Wamjwayela. Jabulu John. Ngizoyifaka imali. Uzofaka imali. Sengidaze ngayo wena. Ubani uzofaka imali? Wena Abanye imali sidaze ngawe. Mali ngizofaka imali. Thatha amashansi umanekelekana. Hayi. Baba uAlu Mgube umnyovu wale ekhaya uGamjana kukwabo la ekhaya indlondlo kukwabo la ekhaya akwazi ukugwazana ngomphondo lonke kodwa le mali ekade ngiyiphakamisa yiqiniso eliphinde ka1000 futhi ngisho baba uAli ngimtshelile asibonge kusingawo okwamathungwane ngamathikithi asesiphe ngawo isapoti ukuthi anonotho kakhulu inkinga-ke ilunda likamnyovu alibonakali nathi ngiyambona umnyovu ukuthi ungakanani lisheliphi nje ilunda la kodwa-ke lingathi uthatha amashansi wathatha lento lomuntu yabo waphilela ngingasho ukuthi njengoba mina ngathatha lapha kangubani mina ngithathanga lento lapha kini ngubani ngathatha u-anti wakho unkosikazi so-ke lokho uzokwenza njengoba uyilunda lakangubani nje uzobe ungakwenzeli mina uzobe ukwenzela u-anti wakho awukhulumeke sizo ukuthi njengoba uthatha amashansi nje uthi into wena wasephweni lami ngiyakwethemba wena ngoba usephweni lami usemawonke hayi bangisabisa baba bangisabisa bangisabisa ngenza uthusa nangempandla usingawo usondela isikora uthesibona usingawo ukhuluma indaba yamathikithi usondela isikora sithi isikora ngithule ngase ngisabisa isikora esikora ngifuna sithenga amathikithi awu-10 mali ngiyithikithi khona elibhetha awuthi ngivule iphone akaseduze konke nansi khona ka-50 khona ka-100 khona ka-500 ngifuna ngiswipe ngizodabukela isikora baba ngifuna uswipe ka-50 rand awu-10 angisisalisamene mkhulu ngiyacela ngifuna udede nami uJabulu Julu uyangisabisa ngoba nginesona isikora mkhulu
bathi jabulu julu ashenge kwapha lekamacengwane kumele bakabe kubona Uyisethe. Ngicela lungile ndodakazi yami mapha amathikithi awashaye bukhoma la ngalethu ngicela amathikithi bukhoma lawa ekade ngithenziwa phansi Amathikisi atholakala online. Man, hayi. Malini online lungile. U50 rand elibhede. Kuna uzoyiphusha kubaba leyo mali. Kama account na. Amzwa? 500. Angithi uyabona lungile njengamanje ukhona amakhamera. Ngicabanga ukuthi eqinje ukufaka. Angazi ngeke ngwabale ngwaqeda. 50 rand elibhede. Ngifuna imali efakwe yona. cha nyovu Bayina ngeke ngizokufakela mina. ndodana Baba. angisenalo yisho Cha ubaba. ngisakhuthuza Baba. angisenalo yisho Baba. ndlondlo Baba. ngisacela ngifuna ukufeza bese ngikushiye cha ngifuna ukubandakanya amabonye mina ngifuna ukukhipha engithembisile ivilindatheli zifika ngithe mina ngifuna amathikithi awu-15 engiyosapota ngomcimbi futhi kwigeza lakamgube akangenzi iphutha uma ngiyosapota aqala malini lungile 50 rand. 100. 500. elokugcina Lo mcimbi wake nawazi lo. hayi ngicela owu-500 Baba. awu-15 Cingwana, ngixolisa imali osengiphume esandleni. Yes. Kodwa benginenkinga necho. Nginenkinga nebhodi ngathi. Bakudana Ngithe uma ngabe ngikhuluma. Ngithe uma ngabe ngikhuluma nobaba wakhuluma okusha kulojulo ngase. hayi namhlanje kabendala ngelila hayi namhlanje kabendala hayi namhlanje jabulu julu ithi bafowethu funa nami ngikhulumele nyovu ubani mbovu somashi kuthuza Yebo. bhuti umgobe bhuti umthana msebi lonke nje engababalanga imitha yonke ndlondo Indoda mnyama. nginganibalanga nokho bafowethu ngicela ukuthi ngihlele ngenzansi nyovu Ngiyaphola. ngithi kuwe Kodwa ngifuna ukwenza. ngithi kuwe kabendala ngayishintsha mina lento leyo Kanjani? ngayithi yazi nami ngithi Mana, wejabulo ya hlangene ngani la? susek Mana, wejabulo angithi sihlangane ngomcimbi. ya Umcimbi ungakithi la. manje umeleni mina wakhuluma ya Angithi mina umculo. Yeah. Sikhuluma indaba yamathikithi. okay Waqhamuka wena isethembu sokuchutha. okay is a sideline thank you Sikhuluma ngamathikithi. politically ne Angithi mina umcimbi mina ungena kwemicimbi nebandla engisebenza nalo. yo Uzobe ngena ngiyosebenza. uyamthinyela Ithi nyabuza mina ngijabule uJulu. Njengokufakaza kwakho. no Ngicabanga ukuthi la njengoba selayini. basibila abantu Ukhona abantu abangenawo amathikithi abafisa ukuya lapha emcimbini. Ngithi mina njengomuntu ofakazi mina. Awuthenga labantu abawu-5, ngithenga labantu abawu-5. ngithi mina kuwe uzuzakethi Angifuni ukuhlala nezami. angithathi intweni neyazi kodwa laba bangamasapota nje abangaphansi mhlawumbe ku-VIP phansi ezansi Yeah. ngakwenza lokho Angizwanga? ngithi mina jabulu julu ngiwasemakhaya ngithoda Yeah. ungangijwayelekayo Angizwanga? Uthe abantu abangamasapota abanjani? sawubona mlo sawubona kabendala hayi nyuvu angixolise hayi uyamxhela mfana Angamtheni. uyamxhela hayi ukuthi Angizwanga ba? uyamxhela uyajabulisa ukuthi ukhatheke kakhulu Ende ngizomehlula mfowethu. hawu usumehlulile uzomehlulisa emhlulweni Ukuya nokuya. bafowethu
ukuthuza mophi i-platform isase ngiyabonga nje kakhulu i-support umyovu family nekhampani yakhe ngoba sicela msebenzi sicela imayiki ihambe iyi-1 uzophazamisa intatheli ngicela ukubonga usomahasha umyovu le ngane le njobe nje baba ayi-80 inokufika ngisho ekhaya kimi eKingsdrift ithi hayi baba bengithi angibingelela ubaba ukuthuza sinomlando omude naye wokuphila nokubambisana leta ngiyona indoda esemakhasini o-Twitter no-Facebook ukufana nje ukuclean ngishi emcimbini kaNdlondlo I was there abafana laba abangaziyo noma ngifika kubona nginja ngicela isihlanu bethi ayinazi isihlanu bhuti akube kuhle Myovu ngicela usuku 2x2 bafowethu akehlali phansi kancane isihlonipho lamaqhawe ngenhlonipho usalinda thela kuphela 1 2 3 ayihlale phansi ibambe umthetho ayihlale phansi ibambe umthetho hlala phansi isacela umfowethu ukuthuza undodana waMasuku ngicela indlondlo isuku ngenhlonipho ngicela i4x4 isukume ngenhlonipho ngicela indlondlo family eduze kwendlondlo besukume ngicela uNondaba uZondi asukume bese ngicela izingane kababa uMgube besukume bese ngicela uNhlahla izingane zakithi emachulweni nengane zami funda samukelo ngenze ingane ngisacela amadodakazi kababa kamfowethu ubaba uAlumgube bebesemva kwakhe nangu Nhlahla Ndabezitha ngicela ngapha Mnguni uhamba noBanthuni ngicela sokuma ngeze sukuma Ndabezitha kukancane uthole ukuthi ukuthuza uzokusukumela kukancane uMyovu uzokusukumela amadoda lawa asakha amagama okubalekile ukuthi uma bephakathi kwendawo sibahloniphe hayi ngeze nje ungithathe kanjalo kodwa I'm not there babumgube ngenhlonipho sibonga kakhulu ukuthi siyisingawu lifestyle Bravo. Rivo. Sasa bakini. Ngiyajabula ke ngoba bayahamba. Abahambe. Cha ngiphuthi umthule imali. Umkhulu usekhanda ngemali. Kwethu kwazi. Mina ngangazi ukuthi kuseKopia, phela kangoye hostel umcimbi nje mfowethu, kangazi ukuthi kuseKopia. Kodwa kwase ifikile ithethi sithini? Abenza njani? Akushongo mina njalo. Mina ngithe benza njani? Akusho mina njalo. Benza njani?
Okay, cha ngenza kwethu before nje inkundla sizocela ukudlulisela imic kumnyovu nomnyovu ayidlulisele koza kwethu ucingwane sizophinda sibuyele kuye mase sivala. Into engicela ukuyenza njengamanje ngicela ukuxomisela ozakwethu abanye abangekho la abafana njengoJabulo Langa, uQuality Biyela, uHojizimkhulu, uShwima Ntombazana, kanjalo noSotho Thoza Langa, kanjalo noFeze Mnyama. Bafowethu ngiyazi ukuthi nibabonile kuyiposta ukuthi befanele sibe nabo la. Bafowethu wonke umuntu ke uyazi ukuthi njengoba sama artist sisebenza ngamafoni. Ikholi ingena noma yinini ikushintshise i-direction uyabona njengoba sabantu abaphila ngamatoho makungena ikholi ithi iqhwebe ithi doda awuze ngapha kukhona esikubizela khona kufanele ukuthi uyishintshe i-direction uye la uyotohoza khona akusikhona ukuthi njengoba bengekho nje banenkinga nathi kodwa bathathwe imisebenzi ebathathile lana-ke lasikhona asizile ukuzotohoza sizosapotana so ngeke sibasole sithi abekho ngani ngoba bathathwa amatoho uyabona ngelinye ilanga sizoba nabo njengalapha nje eMatimatolo nge-11 July ngiyaqinisekisa nabo baqinisekisile sizobe sinabo nobani noJaiva Zimnike umfokamezi naye kumele ngabe sinaye la bathathwa amatoho bafowethu ingathi banibona bengekho la bese lithi mhlambe babe nenkinga ne-media briefing yethu cha akunjalo bathathwa amatoho kodwa nge-11 July sizobe sinabo laphayana ngane zakwethu abantu abathenga amathikithi ngiyanithanda kakhulu sengikhulumeke ngaze ngeqisa ngomuntu wemina oyithandayo imic kuyasho ukuthi vele ngazalelwa yona kodwa bengithi akudlulise lokho ngicela ukugcina ngawe ucingwane ngidlulisele koza kwethu angazi-ke ucingwane sicela imedia bazongena la e-VIP bebe nodliwane ndlebe and ngicela abafowethu kuthina esabalandeli singabaphazamisi bazoqala ngobaba ubhuti wethu uMgube uMnyovu uKhuthuza iNdlondlo i4x4 uNondaba neMgube family ngale ngicela engabe bikho kuyashuthwa kuya-interviewa uyaphazamisa ngicela nje sinje mgozololo bese benza uhlelo ngizonika ubanyovile-ke nyove beqeda ukunyova angazi banizolungisa uzolungisa uKhuthuza no khumbule kana ngahlale phansi khumbule kana abantu la ngahlale phansi ngona ngifike ngikupho kanje nonke hayi abangcwabo ngabawethu siyacela ukuthula okubalulekile okuyikhona size ngakho lana bese mhlawumbe siyogcina hayi bo kulelo tafula lama-black siyacela bafowethu yabona silalelane ngoba esize ngakho la ekhaya namhlanje kubalulekile sibize umuntu omdala futhi ngicela ukuthula isigqoko ingahla sanibonana ngibingelele isibongo ngwakangubana igama ngumnyovu
Stimorol nosisi lapho angazi noma ninikana amanamba noma nenzani kodwa ngicela ukuthi silalele. Noma ngabe ngiyashelana lapho yini ngizobe nishelana. Ngicabanga ukuthi kufanele siphothule size ngakho. Sichazile igama ngomnyovo kaGubane eMsinga. Sihlangana ngomsebenzi kaBaba uMgobe, kuthini ubaba, mhlawumbe kwabanye ubhuti. Kuthini ubaba, wena nje ngini. Hayibo. Oyimali manje. Ngiyacela ngani kwethu isihlangana ngomcimbi omhlaka 11 eMatematolo esikoleni eBusani esikoleni eGreat Town. Ungithintile ubaba wathi ndodana ngiyacela uthe ngakayiqeda inkulumo ngathi baba bese ngibonile inkundla zokuxhumana ngizobe ngikhona ngaphandle kwesente. Ngoba mina ngokwami ngibona ukuthi thina sibusisiwe ukuthi obaba sibafice. Kuthi umuntu uzosimela eminyango nekhadi lakho soyipha ngalo lapho. Kuphela manje. Members of very soon ne. Yeah, noma ngabe wenza. Support ngapha Socela ngokusupport nangapha siyasupport. Yabo. So wangithinta ubaba wathi ndodana ngiyacela ukuthi ube khona ngathi baba ungabusaqeda ngisho ukukhuluma ngizobe ngikhona. Into eyasekhaya mina ngithi sinenhlanhla kakhulu thina ngoba obaba sibaficile basamukela ngendlela okuyiyona futhi ukuthi kule ndima bakuyona bathi hayi madodana. So futhi sobe sikhona sonke mhla 11 July esikoleni iBusana. Sobe sikhona esikoleni eBusana eGreat Town ingakithi ke mina. So futhi ngiyacela kakhulu ngizovolontiya ukuthi abawuthela abangenawo amathikithi lawa a-80 aka-50 rand azothengwa yimina. Ngiphinde futhi ngifike mina ngizoxhumana naye futhi ubaba ngizocela futhi abhale epage lakho ukuthi abawuthela abasemakhaya eGreat Town ngoba ingakithi lapha ngiyazi ukuthi akuyena umuntu onamandla mhlawumbe ukuthenga ithikithi kodwa uyafisa ukufinyelela. So abawuthela ngizocela ukuthi ngibathengele mina amathikithi ngeyami imali. Awusiyabonga mzanteni. Siphulule ilude. Siphulule. Mina mhlambe ubaba yena ngokwakhe engathatha ukuthi mhlambe siyathenda njengamanje kufanele sibe khona kuleyo mcimbi kodwa mina ngokwami ngibuka isibusiso ukuthi obaba esakhula bedlala emakhaya sebeyakwazi ukusithinta bethi ayi khona into ethile ndodana sondela. So nje ngibonga lokho kakhulu ngasiza ukuthi ngiyacela ukuthi hayibo nayinto so ngiyacela kakhulu ngasiza kwethu ngisuke enkandla ngigejini ubaba esangithintile wathi ndodana namhlanje kuthiwa yini media briefing. Wathi baba namhlanje media briefing ngasuka enkandla ngigijima ngishaya imoto ngigijima imoto esapha ngazo ziyashesha amajeka ngashesha ngafika ngathi angeke ngikwazi ukuphoqa mina ngikhulela ekhaya ngazi ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa umuntu omdala uma ngabe mbiza kufanele usheshe usabele futhi umuntu omdala uma ngabe mbiza kufanele usondele usabele futhi ngadela konke futhi kade ngikwenza kanje ngathi hayi ngoba ubaba useshilo ukuthi mhla ka-19 siyahlangana namhlanje laba sindawo ngadela konke futhi ngiyacela thenga amathikithi siphele sonke eGreat Town mhla 11 July ngiyabonga futhi ngayinaki Obaba bethu nobhuti namafowethu nengane zakwethu nosisi kanye nabafana bethu abancane. Yebo okhulumayo ukhetho okuhlwa ngobese odabuke inquthu esigodini sasemabulwane wazonga ngelikakhuthuzi igama. Yebo. Abafowethu siyabonga kakhulu ukuthi umphumelele ubaba esibizile ekhaya kwasingawo siyajabula kakhulu. Ngiphinde ngibonge nanekhampani esisebenza kuyona okuyi-Crown Clothing Company eyenza ukuthi sikwazi ukuhlangana nobaba umgubo uyisibusiso kuthina
sasingazi ukuthi sowehlala naye bomkube njengoba bethi waqala umculo nje ngo-2001 bengingakwazi lokho mina ngangizalwa ngo-2001 so kuyenzeka abanye babona insizwa endala kanti umnsizwa akuyo ngomnyaka futhi akuyo ngomncane kodwa uma uyinsizwa nje uyinsizwa nje umuntu ebuka lapho abantu babeyibonile babebona mina ngokundoda endala kanti ngiyingane ehlaza cwele. Ngizobonga kakhulu njengoba ngisho ngizobonga kwikhampani mina ubaba I think sasisathi ukuthi ama-generator simbuka ngiyifisa ngithi makathiwa ngigidela le ndoda ngoba ekhaya kwangobe sizodlala nje umaskandi sikhule ngengoma sikhule ngomaskandi nje kuphela. Khumbula kahle kunengoma ababengiyithanda eyayithi uxolo kancane abantu abadala angqondile ukundele nabantu abadala. Ngithanda kakhulu lokho kodwa awubuke nje uNkulunkulu isibusa sinika sona sakwazi ukuthi sihlale nobaba engangazi ukuthi ngangihlala naye nini naye kodwa nje manje ubaba kumanje akusuka ubaba kimi akangithathi nje ukuthi uyingane yami ngithatha nje umfowethu lapho ngize ngithi hayi umfowethu mina ufuna ukuguga uyalingana nathi mase nawe nje la mina ngibona umfowethu singabanga nje intombi mina nawe futhi mhlawumbe ugcina umhlubuli ngoba ifresh lento le hey ukube ingikini iyashowa lento le yebo mfowethu ke cha ngithanda ukuthi abafuthi ababukela mhlambe kubafuthi abashutha nje abafuthi abashutha nje manje sithenga amathikithi njengoba beseqinisekisile ukuthi sobe sikhona le phansi ematomatola sobe sikhona abafowethu siphelele nezizo zakwethu ubaba kayibizile sixolisa kakhulu insizwe engekho nje manje njengoba besecazile ubaba kuyisimo ukuthi zingabibikho nathi sisho sangababikho kodwa ke sazama ngayo yonke indlela ukuthi sibe khona. Okay, asuza abantu asibanike imayikhi abafowethu umngcwele. Shwela endlini shwela endlini kumelethi shwela endlini shwela endlini kumelethi shwela endlini kumelethi shwela attention, my friends. Ngicela ukuba mfishane umuntu ngokwethando kodwa ngicela ukuba mfishane ngokwenkulumo. Ehlisa lapho DJ. Bafowethu abafundisa umfanele noba ngokusekhulumile kodwa nje engizocela kakhulu ngicela indatheli zikuthathe lokho ngoba
Bafethu please. Yeni mengaka. Ngehlisa umoya ngoba ngikhiphe ibhandi. Uma lo bafanele njengoba bengisho ukuthi ngicela indlela ezikuthatha. Njengoba sila engicelayo nengiphakamisayo kakhulu ukuthi ubaba uMgubhe nenselelo enkulu kakhulu. Umcimbi akusinto yokudlala. So ngizocela ebandleni eselikhulumile omnyovu nokuthula nozondi. Umcimbi lo akusiyo baba uMgubhe akusiyo efemini kodwa ungowomphakathi waseMatimatolo. So ebandleni ngiyacela kakhulu ukuthi nimlekelele baba uMgubhe. Mhlambe hayi ngemali ngoba ngiyazi masikhuluma ngemali kwehla ikhoma emadodeni. Kodwa ukuposta ipost eyodwa kuma social media ethu kuyamlekelela kakhulu baba uMgubhe ngoba uma ngabe une following ewu200 ngiyakholelwa ekutheni bazoyibona bawu50 abawu15 bazowathenga amathikithi. Namhlanje ngina-million ama-followers zonke indawo. Ngenza isibonelo. Hayi cha uzozondi. So ngiyacela kakhulu bafowethu ukuthi ebandleni selincenye ukuthi alicele ukuthi abantu abathenga amathikithi ngoba kuzoba buhlungu ukuthi sisuke la eGoli. Okay mina ngikhokhela umnyovu uthe uzovolunteer ubaba uMgubhe mina wangisetha ngogudi bengathi nginesicelo nje kuye futhi ukuthi ngoba ngonyaka uzophinda umcimbi Zongiqada ngabantu la. cha angathi waqondisela uMgubhe so ngicela kwangonyaka ozayo so ngiyacela bafowethu ukuthi kubo bonke ubaba uMgubhe abaculi abaqobela ukuthi beyomsingatha beyompost umcimbi yikho kubalekile kakhulu so that kuzokwazi ukuthi kugcwale lapha nawo nyawozayo siphinde sibuyele anginawo nje amaningi bafowethu bekuyilokho ngiyabonga kakhulu. Sorry. Sanibona naphila. Mina sorry, angikwazi ukukhuluma. Ukukhuluma mina angikwazi. Ngoba ngicula. Awusho lapho umuzi wami wena uzothi baso njalo wena. Sambe. Baso baskinji uzothatha mashas uzadulu aziz ashakasudani. Baso baskinji uzothatha mashas uyadulu aziz mshana sodali lapinda. Baso baskinji uzothatha mashas uyadulu aziz mshana sodali go. Shusha mshana uma seskezela nje Sukupunjisa amafoni sithi shute mshana Sheka mshana uma seskezela nje Sokuphathisa amafoni sithi shute mshana Shute mshana Shute mshana Sokuphathisa amafoni sithi shute mshana. Ile ma lene ngeza manje ulaya awuphinde lapho phinde lapho mina ngikhuluma ngiyacula phinde 1 2 3 baso baskinji uma sesota mashas uyadulu dani sazi Baso baskinji
uyazothatha amachance uyaduluka insizwa mshana sidlalila mshana sidlalila okay shawu 1 shawu 2 umela kulo mina shawu 1 ke lodwa ngisho manje bese shawu 2 uthi baso baskinjini ungazothatha amachance uyaduluka insizwa mshana sidlalila sambe baso baskinjini uyazothatha amachance uyaduluka insizwa mshana sidlalila baso baskinjini uyazothatha amachance uyaduluka insizwa mshana sidlalila pinda baso baskinjini uyazothatha amachance uyaduluka insizwa mshana sidlalila mshana uma sogezela nje isophathisa amafoni sithi shute mshana mshana uma sogezela igama lami Mphumelela ubaba Uyo mzalayo wangikhulisa njengoba sengiyijongo nje Phamandla mani Utome ngimlala Amabhubezi laphayana nje babona begonene abosisibami laba abantu besacela sengathi siyabonga mntwana sengamathikithi mhla 11 July wazofana noyihlo wena mhla 11 July lapha eBusana Baba siyabuza mfana. Siyabuza Mphumelela. Umzali siyabuza. Womzali hayi utakabuza. Masipha uyabuza. Siphako ngiyabona siphangele. Nenzani yini intshontsho yabafana? Siphako. Hayi siphako. Okay, qhubeka Mphumelela. Msindo. Bengicela nje niphumelele nonke lapha ekhaya eBusana lapha egrawundini lapho lezitha kwezamba lapha eBusana kube kumnandi nje Rosa umnandi koza kuze kuphuke inqobo Nophamandlamani loba kuhlunga iqolo angazi lokuseniseke injani Okay Jonas wena umthembele umntwana yazi nanje ngiyobe ngikhona lobe ngqoza nje stage ukhempile futhi ngqoza ngicela nje lonke ngitholila Asegresa nomgosi. Somgodi Akona waseGoli waseGreater yebo Matolo yabophela ake ngisebenza abanye abantu ithuba njengosiphamandlamani asibonge ndodana ngiyabona usunobuthongo manje usuba nje ubuthongo ndodana sokusebusuku cha asibonge ngani zawethu ngicabanga ukuthi sesingaqhubeka sijabulele usiphamandla-ke nophumelela ndodana bale-double track yabo abayikhiphile engicabanga ukuthi abantu bayibukela kahle kakhulu siyacathi abantu beqhubeka bebasakhona amabhane njengamanje sebeyohlanganisa u-100K so-ke akuqamisile ukuthi abantu iy'ngane zibifile kuwe
So ngibona ikusasa elihle kunabafana siphamandla awubonge nje no-100K esekuyoshaya bese siyaqhubeka siyajabulela and then ukubusa usilandela abantu bethenga amathikithi ngoba lapho abantu ematolo kukhona enizobenzela khona lenkube boys akethi naso siyabingelela igama usiphamandla Mgube kodwa-ke ngendlela engiqanjwe ngayo umfowethu sengizophamandla mani mina ngizocela nabantu baphume namazonke bazosupporta njengoba ubaba eseshilo ukuthi uzoba nomcimbi-ke Julayi futhi-ke nathi njengoba sawafana kaMgube uMgube sibalanda ngesingisi-ke khona esizonenzela wona sisesteji sizoniphefomela iy'ngoma lezi eziwuthuna njengoba nje ubizwa ngani siyohlanganisa u-100K ubizwa ngani ngisacela ukuthi nje isiphushiso kokugcina ngoba sesiseduze sifika 100K bese-ke lapho-ke sobe sesijahe amanje amakhulu-ke Ngiyabonga zakwethu asikhululeke nobumnandi sivumele ingoma kube mnandi angazi lo wasekhona ngathi ufuna ukukhuluma nawo uthandele zawo asikho akanaso Ngiyovotha nazo uyazi.